igama lithi cha awusezukuvalwa uN3 kulibuko abakhona khona la e-studio eThekwini City Manager kanye eThekwini's Head of Stadia and Facilities Unit Management khona lana Moses Mabhida Stadium. Njengamanje sinaye la mnumzana empeleni uDr Vusi Mazibuko obhekeleleke lapha na ke i-stadium iMoses Mabhida. Sikubingelele sikwamukele umsakazo noKhoza FM ba. Ngibingelele abalaleli. Ngisho nje ukuthi ngagcina kudala sengisekela lo mphathi dolobha njengoba ngihamba naye. Halala. Hayibo. Halala upgrade. Awu. Cha zimnandi lezo ndaba. Uyabona sithi ngovuka kwahlangana kwathi nje. Yeah, baba niyaphila kwathi? Siyaphila tata ngibingelele. Mina ngibingelele kubalaleli bokhosi. Umphathi dolobha ke iTheku lo umnumzana kuMasampele. Bakhona ke base studio bazosichazela ukuthi ngabe ke iTheku likulungela kangakanani ukusingatha lo mdlalo omkhulu kangaka. Mhlawumbe ke siqale sithinte kuyona indaba ethinta i-stadium ngoba ngibona ngathi kuyalungiswa lapha ya ikafula zeziyoshaya phezulu. Mhlawumbe umunye uzoyibuza hawu kanjani na? Ake nisichazele lapha Molase ngabe ngempela i-stadium sikulungele ukusingatha lo mdlalo? I-stadium sikulungele kahle kakhulu ukusingatha le midlalo. Ngingasho nje ukuthi uma kuzosingathwa imidlalo kunomthetho eSouth Africa ekuthiwa iSAISRA Act. Yeah. Ekuyiyona elawula ukuthi imidlalo ingenzeka yini noma ukuhlangana kwabantu endaweni ingenzeka yini. Uma ngabe ke kwenziwa lokho ila kusuke kubhekelwa khona icertificate kufanele ziphume ezisho ukuthi isakhiwo leso sikumukele sikulungele ukuthi singaba nabantu abangakanani nokuthi ezokuphepha nokuthi indlela yokungena nokuthi abantu abangakanani fanele bangene. Sikwenzileke konke lokho sasishilo mhla sinabe indaba kwakhiwa i-stadium njengoba silungiswa ukuthi asizuzivala sokuqhubeka sisebenze wasiloku siqhubekile njengoba kwenziwa. Ngaqinisekisa ukuthi izolo emhlanganweni no Provincial Commissioner uMkhwanazi sikwazile ukuthi sibanike wonke amaphepha aqinisekisa ukuphepha noqinisekisa ukuthi i-stadium singakwazi ukwenza lokho okwenze ukuthi sisho ukuthi i-stadium njengoba sizobe sinale final kuvumeleke abantu abawu 51,000 ngokwale certificate engikhuluma ngazo. I-stadium sikulungele ukuthi na kanjani singaqhubeka sibe nemidlalo noma kukhona ukwakhiwa okukhona. Halala khona bazokhala kodwa ake sibuye size la baba umnumzana Musa Mpele ukulungiselela kwedolobha kwezomnotho kanye nezokuphepha njengoba kuzobe kukhona nawo nalomdlalo ngabe iTheku ngabe idolobha lona lilungiselele yini na ngabe si ready ngabe yonke into isimngomumo. Selby intaka ibekelwe amasolo. Uyabona nje manje ngendlela esiredi ngayo abantu uma befika beza lapha eThekwini sifuna ukubanikeza isiqiniseko sokuthi bazofika baphephe ngendlela eyisimangaliso njengoba sihleli senza. Kodwa ke nanku umhlola engifisa ukukhuza msakazi lolu bedukane esesilibona manje kuma social media abantu bethi akahlangane uZulu ngoba amathikithi abawatholanga amathikithi adayiselwa abantu abangaphandle kweprovince. Umdungazwe lo sizoyikhuza lonto futhi bese siyabaxwayisa ngoba ukhona umthetho olawula indlela osetshenziswa ngayo ama social media. Lento abayenzayo izokwenza ukuthi manje ibeke isimo sezokuphepha engcupheni. Sesibacuphele sibabhekile uCommissioner useyazi ngabo sizobhekana nabo ngqo. Kodwa ke asizuchitha isikhathi sethu siloku sikhuluma ngabantu abagangayo. Abanye babo sekucacile ukuthi ababona ngisho nabalapha eThekwini. iTheku li ready uma ehlangana uZulu akahlanganela ukuthi azobukela ingqungqulo zebhola lase South Africa. Hayi lezi zinto esisho siyamazi ke futhi uZulu ukuthi akayihlanganele into engacacile. Yes. Kunjalo. Ngakwezokuphepha sengishilo ngathi siphekephe ngendlela esimangaliso kwezokucleanup liyaziwa ke iTheku bakethilekela ngconywa ngisho na umongameli ukuthi cha selilijikile khona hlanzekile iTheku the green spaces are maintained. Lo mcimbi njengobuza lana nje uzofaka imali just lezi insuku nje kusukela osukwini la before igame nosuku lwangale kwegame uzofaka imali ethi ayibe ngango 93 million rand bese kuzoba khona i-total economic contribution emnothweni weTheku engango 230 million rand
bese kwakheka imisebenzi ewu415 jobs bese kuthi ke laba abaqoqa intela baqoqe about 17 million rands in taxes le micimbi njengalena bakwethu iyakhuphula iTheku ingakho ngifisa ukuthi bonke abantu basukume baqinisekise ukuthi balekelele iTheku ukuthi libe la kufanele libe khona. Oh nice one. So isikubule lesi esuke sivela ka Durban Tourism mabe bethi Durban has more because khona lokho ukuthi ekuphephile yonke into and kuningi khona eThekwini. Basuke besho njalo impela msakazi. Nice. Alright. Le ikhalo zokuthi amathikithi awatholakala kahle eduzane nendawo ezakhela iTheku atholwe ngabantu basekudeni mhlambe kuthini ukuphawula kwedolobha ngalokho. Ngizocela ukuthi unzima angenelele kodwa bukhona ubufakazi bokuthi amathikithi amaningi athengwe abantu bakwaZulu Natal bakwethu. It's common sense ukuthi kuzoba kanjalo abantu abakwazi ukufinyelela estadium. Lembudane elokishiwe angisafuni lokhu ngikhuluma ngayo manje uzoyicacisa unzima kodwa amathikithi amaningi ucwaningo lethu lusivezela ukuthi luthengwe abantu athengwe abantu bakwaZulu Natal. Uma ethi umuntu ukhulumela abantu bakwaZulu Natal abawu 12 million athi akho ngisho noyedwa uthole ithikithi ubabale nini. Madoda ngeke amathikithi abantu banawo yebo asikwazanga ukuthi sibanikeze bonke eyezinga kodwa ke akhona inhlelo ezikhona engicabanga ukuthi unzima uzokhuluma ngazo ezobhekelela laba abangakwazi ukungena. All right. Okay. Yeah. Nzima. Mhlambe Selbino Tjatha ukugcizelela kuloko kushiwo umphemba ukuthi namhlanje sithangaminisa izindaba uPSL uqinisekisile ukuthi kwenzekeni ngamathikithi kodwa ke singeze ukungena kakhulu lo daba esikucacisa iloku kwembudane njengoba umphathi dolobhesho ekhulunywa abantu abangenalo ulwazi lokuthi thina khona esikwenzile ukuthi abantu abasuka kwaZulu Natal nabasuka eThekwini bangakwazi ukuthenga amathikithi ezikhungweni zokuthenga amathikithi lokho akulona iqiniso esikwaziyo manje njengoba sekunikwe yonke information ukuthi amathikithi athengwe kuphi kuyacaca ukuthi amathikithi athengwe kule province kwase kuba iGauteng elandelayo kwase kuba iMpumalanga province enabancane ilezo indawo kakhulu ezithenge amathikithi imininingwane inikeziwe kwabezindaba namhlanje. Asiphumeni ke kuleyo ukuthi khona abantu ebebeblokiwe ukuthenga amathikithi ukuze kwenzelwe abanye ukuthi bathenge amathikithi ayikho nabaqhuba leyo baneyinhloso zabo engezona ezebhola esifuna ukulibona. Mhlambe ke enye ebalekile efane sisho siyazi sobe silindele abantu abaningi. Yes. Ba umeya ke wedolobha wenze isiqinisekiso ukuthi uthi kuthina asenze isiqiniseko sokuthi umuntu ongenalo ithikithi ikhona indawo azoya kuyona. Okay. Wayesethi mphathi dolobha enza isiqiniseko salokuthi kuyenza. Khona indawo ezenza esithi ama public viewing area la sizohamba imphakathi ngobuningi bayizokwazi ukuya khona. Okay. Sibe sesibuka ukuthi ke umwenzi public viewing usungenzile ukuthi abantu babuke kuphela kodwa usuka wenzela ukuthi kube nendawo esithi alternative la abantu abazoya khona sinazo ke lezo indawo la edolobheni ezimbili ezenzela ukuthi abantu abesedolobheni bangezi engasesidini laseMabhida kodwa baye kulezo indawo. Sinayo lapha eBishi siphinde siye nayo lapha eAlbert Park. Kuphi neBishi baba? eBishi eBishi. Okay. Okubalekile ke esinikezwe kona umeya wedolobha njengoba usodolobha wethu sinaye la umphembesho ukuthi hayibo ukucleana kwedolobha nokwenza sure ukuthi indawo zethu ziclean la eThekwini iAlbert Park besiyazi njengendawo nje abantu abasabayo nokuya kodwa ke iTheku selithe le ndawo eyabantu baseThekwini. All right. Ufanele ibe clean kwenzeka izinto eziclean kuyona siphinde futhi nathi sinakekele. Ukuhambisa ke leya PVA laphana kwenye inhlelo ezilidwa umphemba ukuthi le ndawo siyithathe siyenze kube yethu njengedolobha. Mhlawumbe ke ngibuya ngize kumphemba mangabe sekubaleka neAlbert Park sigcine izakhamuzi lezi ehlala emgwaqeni ifudukele khona ingabe luthini uhlelo njengoba kuzoba khona lo mbukiso ozoba khona ukuthi abantu bakazi ukubuka ibhola khona. Uma ngabe besuswa lapha usetshenzwa ngokubanjiswana nekhansela. Kube sekuthiwa ngoba le ndawo esithi sizoba esakuyona eLovu akakalungi kahle sizobe sibabhekela kulezi ndawo siba spread
around Yeah. kodwa siqinisekisa ukuthi kuba khona isimo sokuphepha lapho so singakusho manje kugcwala umlomo ukuthi laba bantu abebuthene lapha Albert Park abasezukuba inkinga abantu abaye bayo enjoy eAlbert Park njengoba sakhula kwenzeka kodwa uhlelo lwesikhathi esizayo ukuthi bakhelwe indawo edecent umkhandlu spending about 132 million rand lapho uqinisekisa ukuthi baba nendawo ezikahle zokuhlala bangabi uvanzi banakekele ngoba bayingxenye yemphakathi yethu. Alright. Lamje lokugcina khona omunye futhi imbiko esiyitholayo ukuthi ekhona abanye abantu abathenga ama sweets right kodwa manje sesizwa futhi nembiko show ukuthi abanye babo nabo bazonikwa ama refund ngabe khamba kanjani lapho ngabe into ekhona baba Dr Mazibuko laba ekuthiwa bazothola ama refund akubona abathenga ama sweet okay kodwa mhlawumbe siqala isikusho nje ukuthi awekho amathikithi adayisa njengamanje okay umuntu okudayisela ithikithi emgaqweni noma ngabe kuphi ukudayisela ithikithi lomgunyathi awuzoyiqola lelo uyaqola nje ungalokuthi ulithenga noma ngabe ufisa kanjani ukungena ngaphakathi umyalezo esifuna ukudlulisa lokho awekho amathikithi adayiswayo kodwa esithangameni sezindaba uPSL uqinisekisile ukuthi khona abantu kulaba abathenga amathikithi abazothola irefund ngicani bazobuya beze bazochaza kabanzi ukuthi lo kwenzeke kanjani kwenziwelani yilabo abathenga amathikithi ngalesikhathi seku dlulile inamba edingakayo so ke kodwa njengamanje kuqinisekisiwe namhlanje ukuthi awekho amathikithi adayisayo ngaba yilawo esithi awe hospitality lawa bizayo noma ngabe yilawa a general awekho nje amathikithi akhona wonke amathikithi adayisiwe nomphemba futhi akanawo amahhala Suthi akaphethela ukuthi uMphemba njengoba la isizwe nathi uzosinika kwaze kwanzi ake sikhohlwe ke okwenzeke kudala nokwenziwe ngempela sonto eyedlule lapha FNB Stadium iscore kule njoba siya nje kule mpela sonto uthini Dr Mazibuko ngithi mina kune team eyodwa ngomgqibelo ezowina vele ilezo kora amagoli amaningi nenye Mphemba uthini baba sithathe isinqubo sokuthi asifuna ukudivide abantu besilo asibadivide abantu abazophumelela ilaba mangibheka nje kahle abagcine bewinile Ithasikhohlwa kwenziwe ngisokudlula asikhohle lokho umlando lo uyabona ngiyezakala Phemba yeah no mina ngithe azowina umabili la uthazona mawufu azowina umabili uyabona siyabonga nanokuthi ke sishaya ihlombe nje ukuthenini uMasipala kanye noSandral bagcine befinyelele esivumelaneni sokuthi cha umsebenzi lo kahulumeni okaSandral uzothi ukuhlehla akuzukuphazamiseka umgwaqo N3 cishe kulokho kukhululile ngoba bese kubonakala ukuthi cha kungenzeka kuphela kuphazamiseka yeah siyabonga kakhulu kulokho kulungile siyazi ke kuningi ukukhulu elihlekele yiTheku okusazophinda futhi kuyeza kubayezo Durban July ngiyazi neAfrica indaba isukuyenzeka manje baku May City dolopha bengifisa ukusho lamsakazi ukuthi le period esiziqhenya kakhulu ngayo le uMay June July kakhulukazi kusuke kunedili lapha eThekwini sine Africa Travel indaba umcimbi omkhulu kakhulu kwicontinent yonke kwezokuvakasha from 13 to 15 May abantu bafike batheleke bazoparticipate sothi sisaziphumuza lapho kufike iComrades Marathon sithi sisabheke yona kuze iJuly hawe makuthi phela lapho kuyobe Manje iComrades iyehla kuloko nonyaka engathi yes izeThekwini yeah izeThekwini phela Serbians phelela emabhidi ePeople's Park ngomunye wabantu abahlale befisa ukuyigijima so nginalo ulwazi ngomunye abahlale befisa ukuyigijima kabe kuthiwa ibanzima makwenze njani mayiyale respect mayikhuphuka phela Serbians yeah nami ngingaso sifisa impela sokuyigijima yeah hayi icala liko lapho Mphemba nalokho alishonje sifiso sikhona siphela futhi siyojika Pentown uyabona alright yabonga kakhulu njengamanje mangabe isikhathi ke sesinje imzuzu ngama22 neshakalombili ngaphambi kwalapha lesithupha kusihla selapha kwezemidlalo nomkhaba mfowethu amadonsela masibuya ngapha Ingabe nenkinga ephathelene nemoto noma yezikweletu noma ngabe kumele uvele enkantolo noma eCCMA iClientele Legal Plan ikunikeza icover efika ku670,000 rand ngonyaka futhi ama plans awabizinese sibhekana nezindaba eziphathelene nezomthetho ezobugebengu nezokuqashwa abameli bethu bazokusiza ngokusheshsha noma ngabe isikhathi sini SMS ukhozi ku 44789